Imfizi impela icela ushembe ukusezizindawini. Hayi lengane Ngiyakhetha inkosi esephakameni. lengengisaphazima. In the Benkulu. Baba Shembe, ngiyazilezulu novalo kakhulu. In the Benkulu. Ngiyacela Nkosi ungiqede uvalo. Ngithi njengoba ngiguqela phambi kwakho ngaphambi kwamaNazaretha wabaShembe, ngikhulume ukukhuluma engizokuphiwa nguwe, hayi ukuzobe kuphuma kumina. Baba, ngizobonga Nkosi yasekuphakameni. Kukaningi indaba yami isikhulunywa la eParadesi. Kodwa mina ngingakaze ngiguqe phambi kwakho ngikubonga. Mhlawumbe wami esele mina ngangenazo izandla ney'nyawo, kodwa namhlanje ngiguqela phambi kwakho ngibamela umkwakho, ngiguqela ngadolo ngizokubonga Nkosi yasekuphakameni. Lokhu phambi kwenu sinhlanhla wakangcoli, ngisiweka simiso phempelo nala esomoya. Amen. Esephakameni ngizobonga Nkosi yasekuphakameni. Ngizobonga Nkosi yasekuphakameni ukuthi wangipha Nkosi amandla ukuthi ngikhuthalele ukufunda ngafunda. Ngathi sengiqeda ukufunda Nkosi, awunginikanga ithuba lokuhlala. Wena Nkosi yasekuphakameni wathi useBloemfontein uyovakashela inathesa yaseBloemfontein, wasusinika ithuba lokuthi sisondele phambi kwakho sifike sizonikela ngoba sasikade sifaka amajazi khona Nkosi yasekuphakameni. Nangempela Nkosi ngasondela nami ngaqala ngacala Nkosi uba ukhumbule ubaba wami owahamba ngonyaka ka-2009. Ngase ngicela ukukhumbula umphefumulo wakhe la ukhona, umkhanyisele indlela yakhe, ngase ngicela umsebenzi. uNkulunkulu wasephakameni ngoDisemba 2024 ungiphile lowo msebenzi eNelspruit. uNkulunkulu wasephakameni uthe usengipha lowo msebenzi, wawusengipha umsebenzi oyi-contract kodwa yafoyeza. Namanje ngisababazi ukuthi le contract eyiminyaka emingaka Nkosi yasekuphakameni kakade ngangiyithathele.
ngiyacela Nkosi ukuthi noma sebeyivuselela Nkosi baphinde bayivuselele bayenze le permanent. Amen. Ngiyacela Nkosi ukuthi ukuguqa kwami la phambi kwakho kuba ukulotshwa kwabakisi emazulwini, kulotshwa umndeni wami kaNduli, kulotshwa umndeni wami komalume komsomi. Bonke ubakhumbule uNkulunkulu wasephakameni. Kuthi sizokwenza nje basiyila sebesiyalilo anti ukuthi sizoyentanda sizoya nasemgidini sizohlala phansi komuzi wakho oyingcwele. Kuthi sizokwenza phansi kwalo muzi wakho Nkosi wasephakameni kube okufanele. Baba ngiyazilezela ukufika ngelinye ilanga useparadise. Ngicabanga ukuthi esiqini sesibili wabe wakhuluma indaba eyayinkulu kakhulu. uNkulunkulu wasephakameni wakhuluma ngonkosikazi owayehlala endaweni kule ndawo kwakunendawo yasekuhluphekeni phinde kube nendawo yasekukhanyeni nala kubuswa khona ezulwini lakho elingcwele uNkulunkulu wasephakameni. Fana mama wayehlala ney'ngane zakhe endaweni yasekuhluphekeni. Uthe ngelinye ilanga wayesethi usayafisa manje ushintsha ahamba ayohlala kule ndawo lapho Nkosi okuhle khona engekho konke okuphazimulayo engekho khona ukuhlupheka. uNkulunkulu wasephakameni kuthiwa le ndawo uma uya kuyona wayihamba ngesitimela. Isitimela sasingisodwa Nkosi wasephakameni sasingafiki njalo futhi sasingazi ukuthi sifika nini. Bese sephakameni kufanele nkosikazi yathatha sangisaleyaleyo station bengazi noma nesitimela sizofika namhlanje noma sizofika kusasa noma sizofika ngonyaka ozayo kodwa ufike ulinde khona. Uthi umuntu ufika kulesi station Nkosi wasephakameni kuthiwa wawufaka imali eyiwuhlweza phakathi emese kuphuma ithikithi lakho lokuthi uhambe uya kule ndawo yokubusa nokuthokomala nakho konke okuhle Nkosi wasephakameni. Uthi lo mama nangempela safika isitimela njengawo wonke umuntu wayesedressa kulayini Nkosi wasephakameni wayeseyifaka naye yakhe imali. Uthe mayifaka imali yakhe isiphuma ngezansi langaphuma ithikithi. Waphinda Nkosi wasephakameni waphinde walifaka futhi le mali yakhe laphuma ngezansi imali langaphuma ithikithi. Kodwa abantu eceleni kwakhe babeyifaka imali emese kuphuma ithikithi umuntu ahamba ayogibela esitimeleni. Kwaze kwashaya isikhathi sokuthi sisuke isitimela kodwa imali yalo mama uma eyifaka ingaphumi ithikithi imali ibuye imali njengoba injalo. Wahamba Nkosi wasephakameni wabuyela ekhaya sesimshiyela isitimela wafika ekhaya ethwele izandla ekhanda. Zaqaleka iy'ngane zakhe ukuthi kakwenze njani ngoba nje uma useyosifunela ukuphumula manje useyahamba useye endaweni yokubusa ngoba ufuna nathi ukuthi sibuze. Useyelazi indaba yakhe kanti ingane mina etafuleni ibala le mali yakhe ebeyifaka lapho esitimeleni. Useyengeyibala wayesethi ma le mali yakhe iyashoda. Le mali yakhe ngiyishoda ngeshumi elilodwa ukuze uthole ithikithi. Yikho ukuthi ngiyifaka imali iphume ibuye njengoba injalo ingaphumi ithikithi. Namhlanje nje basiguqule Nkosi wasemakhosi asazi ukuthi sinawo namathikithi ethu noma uma sesiwatholile yini ezokwenza ukuthi singawatholi. Lamathikithi ala ephakameni ayabiza. Awumani ulithole kalula kanjalo Nkosi wasephakameni. Manje nje basiguqela asazi ukuthi lithola kanjani. Angazi noma mina ngiphethe imali eyanele nengizothi mengiyifaka lapha estation liphume ithikithi lami. Angazi noma njengoba ngizogida yonke lemgidi engizoyigida ngihamba intanda ngiphinde ngibuyele emsebenzini ukuthi ngizobuyela naso nisibusise eMpumalanga. Ngiyacela Nkosi ukuthi esikwenzayo nje basiguqela phambi kwakho kube ukuthi sisolithola leli thikithi Nkosi wasephakameni. Ngisho umuntu anganginyathela ngixole Nkosi wasephakameni. Siyabonga kwaNkosi usiphe kona ngizobonga lokho baba ngiyazilezulu. Ngiphinde ngibonge nemoto osungiphe yona usungithalile ngayo Nkosi wasephakameni ngaze ngafika la emzini wakho wasebuhleni ngiphephile ngisuke eMpumalanga. Ngiyacela noma sengibuyele emuva Nkosi wasephakameni ungivikele uhambe nami Nkosi usemikuzwile. Amen. Uma ngenansi kelihaza masibe ngikhokhele ngani. Siyabonga ufakaza ubuhle siphiwe intaba epheze Inkosi zibabusise. Sizovala inkonzo yeSabatha yasekuseni nesitabelelo samakhulu 227 project 27 socela uNkosana siphe sihle Mdakane Sibambanani asola sitabelelo Inkosi ngusisi. Amen.
in the Benkulu.